mawufuna ukubeka imali kale uhlale wedwa. Yabanye manje la kimi abakipitile banestress sokuthi mayifika endlini ufuna aphathe i-break, ufuna aphathe into azoyidla nobhebi. Mangabe uhlala wedwa nayo inhloko la usuka lapho ufika udla inhloko 30 rand 35 rand uthenga idrink encane uyaphuza endlini ufika uyalakeza uyavuka ekseni noma ungangathi uyavuka ekseni uyafika lapho uthenga upholoni lapha namagwinya lapha namakeke uthenga upholoni uthenga ubisi uyadla ehlalela imini yonke emini uthenga ikota mawukuthi uphekile uthenga mina ngeke ngaphila mina ngiphila ngokuthenga usawoti ngithenga ipopho uthenga 5 liter wamasi kuphela. Ngibe nama-T-Bags la isikhoshi trinko ngibe noshukela ubisi noma lungekho liphele isondo kolonqo ngipheke uphuthu ngifaka usawoti ngifaka amanzi kubile mangifika ngidla amasi ngilale ngivuke ekuseni ngithenga igwinya ngehla esitimeleni lapha ngithenga igwinya ngithenga upholoni lapha ngithi ngize la eCrown Supermarket ngangisebenza la eCrown Supermarket ngifike ngisebenza ngithenga i-sweet 8 lena eyi-55 cent i-sweet 8 ukuthi sweet 8 ngifaka amanzi ngiphuza ngidla kuphela usuku 2001 ngifike eThekwini akaze ngikipite namhlanje ngikipitile 2001 une-22 years la eThekwini full abafike emva kwami bahamba kanje bagula babanjwe ingculaza abanye baboshiwe abanye sebafa bafike bazwana ney'gebengu bathaya odlameni izinyoni thina sifike eThekwini thina bayazi ngibakhuza hayibo kuseThekwini lapha kade safika muze ufike uphaphe aphashwa lapha Thekuleli itheke igoli hlonipha uzathile kade safika abalandela thina abanye bazona ney'gebengu namhlanje bagula ngamakhala abanye samaphekwa abafike emva kwethu bafike baphapha lalela mawufike eThekwini gada lento okuthiwa umngane ufike uzona shane zakhe lakini kunabantu abanengculaza ingculaza bayithole kanjani bafike bazwana nabangani abarong babafaka kubantu abarong namhlanje banengculaza ukube kuthiwa kazana nabangani abarong ngabakanayo ingculaza cela omunye ucela ukubonga hands up onendlebe uzoza onenazo indlebe ngenazo